Ashembe. Oh, ukholwa kwaShembe. Yes. Yeah. Futhi wena manje uzosonto ekuphakameni phela mase uzoba nendoda kwaShembe. Phela inkinga naleyo. Hawu. Futhi umnqobo uzomshiya. Hawu angithi nje vele ngiplane lokho nje ukuthi ngishiye ngoba mina ngizazi ngifuna impilo. Hey. Na umuntu ezomkhathala abantu madoda. Ukhona umuntu ongahlukanisa umuntu nendoda yakhe. Wena ucabanga ukuthi ngeke angitshelele umnqobo. Mase ngimbeke la ngimfake emathangeni. Hayi into angayisho. Hayibo. Sibheke uprofessor. Ufuna ukuthi ngiyeke. Nama. Ha. Ngihlanganisa mina nobabili emva kwalokho seningashaya emva kwendlebe mina. Sekhona izinto enzenzayo ningangitsheli. Hayibo. Wemosi onye futhi ngisahluleki. Kanti ngoba ngisahluleki. Mina ngamaintain mina wami Rose ngawuqeda isonto lonke. Inkinga yabantu abanamadimoni azangalunge nawo kahle yilabo abantu. Sizosamba nabo. Mina ngiyakwazi ukuyivikela shem kule nkulumo le ngiyakwazi. Because kwangafanele bona bethi besikhipha nje le komatikulu basilethe emarket straight emaskandi. Sibe sisana 1 week sibalekile kule demon sesizizwa nathi right. Kodwa akumele phela sibe sesishaya edonsayo. Akumele sibajugele ngamatshe ngoba bona babezama ukusiza. Yikho ukuthi mhlawumbe nina naningakakwemukeli. Because abantu njengamanje mina ngoba ngase ngimukele ngisho ukuthi ke okay bazongisa ekhaya ngabatshela ekhaya kuyabhona ngihlala ngedwa ngiyabo wathi omunye umbhudi khona lapha yabona nami ngibona nombuzo ngihlalela ekamereni nami anginabo chomi ngithi laptop yami sengathele yele daningi yobuku TV nje phela leyo mpilo and angina nkinga empilweni ngathi nami leyo mpilo angiyinqeni yabo kona nje as long as mina ngisusa la kodwa nombuzo ngathi mfethu escape mfethu iphrase enzima kanjena kaArosta. Okay babukele ekhaya ababukeli ngagcina ngibatshelile ukuthi unombuso nomancane base rehab. UMrs Onyebuchi unombuso Ntuli kodwa ngokuhamba kwesikhathi babuye futhi baphinde babuyele emgaqweni. Mina ngesinami ngeside lami ngithi mina nehluleke. Wena ke mhlawumbe ungangenza ngiunderstand ukuthi ungichazele kabanzi ukuthi cha prof kahle into eyashayisa u1 no2 no3 bese ke thina singena esigabeni sakho sani kahle into engifuna ungixoxele ngayo lezi zinto nokungixoxela masihambela like isikhathi usewumemo udayisisa amantombazane umzimba kufika izingane kuwena umem nje impela umem akhuleke ngasabi yeah okay nina bendlodleni uphaphe ekhanda nina bakambudu bomvu ufana negazi nina bakashishiliza ngedidi kwelimaholo lemhlabele impedule awunena bentu lebande ngodonga kwelakithi kwabheka uzulu awu madoda lobingelelayo ngoprofessor ngokamkhize ngidabuka phansi kanongoma esigodeni sakabheka umthetho madoda ngasahlangothini kamandlakazi eqwageni awu madoda namhlanje nginibukele noMrs Onyebuchi kahle ke nansi isheri kaMnqobo umnqobo uyabheda umnqobo ukutshela ukuthi kumele kushiye manje hey madoda hey ungitsheli udlisi umnqobo umdlisela umnqobo kanti ngimdlisanga nje phela impatho nawe ukuyibonela ukubona nompedala la kuona ngeke uzushize emgaqweni abantu bakhala ukuthi uclean futhi la too much hey laphana ngekho clean njengami and ngiyakhumbula eza lapha ku-interview wathi nayibo ucathi uzohamba ugqoke leso skirt yebo thank you angidlali nje kanjalo mina uyazi naye hamba makuyagezwa njalo ukuthi sisemnyango doesn't ayisebenzi lento ayingeni lento athi uyadoja athi hayi sengigezile ngithi angikubonanga kuyagezwa ukasho athi yini umbuzo yizwi yabo nje manje kuthi kufanele ukuthi ngisendlini straight la ngoba lapha bengihlala khona inenyanga ibiphela hayi ngagezile mina ngitshela iqiniso nje nombuzo inyanga iphela cabanga yazi mawuhleli nabanye abantu la nombuzo uyalizwa iphunga ukuthi ayingeke umuntu ohlala emgaqweni yazi yena ngeke uzumuzwe khohlwa thank you nombuzo nomsebenzi yami
manje nangu naye bevele kodwa ke phela eclean kodwa nje bekusho ukuthi uhlala kuleya ndawo eMaskandi phakathi yabo lalela Nombuso nawo ama strategy phela ngithi sasibeka ama strategies la ukuthi okay ngoba njengamanje usoqala imetadone silwa indaba yakho ukuthi uphume ezidakamizweni sesiyayibala ke zonke izinto ke engagcina mhlawumbe zomthelela wokuthi awele ngapha ngoba ngithi nawo ukukhulu kakhulu into yakubuyisa nemgaqweni yena wawufuna yena indoda yakho vele uyena umuntu oqala engangifuna ukumbona manje buka ke yena ke awucabanga ukuthi naye ngaphinde eshawe leyo nto leyo ngoba mina into yangisho ukuthi phela manje nina nithuke nenza ngenye indlela yabona kubanga ngale ndlela bemane efike ngibuza ngayo mina mesuka kweni lalela kuyazi ukuthi umnqoba kusemina umuntu omiyeka isidakamizwa babukele balolu hlelo uyakwazi lokho ngibona abafaka imali kwathiwa kuthenga imetadone asimina wena nje uma ufuna ukushaya abantu noma ukujukjela ababukeli balolu hlelo ngibona laba bathi akahlukane nami ngoba mina nje ngizoba iperebis ngimbuyisele ayilapho manamlelo lapho phela cause wachaza ukuthi unomuntu naye okule situation kodwa ke siyakwazi ukuthi ke thina singaboma ngcongcoli ke kodwa ngeke ngakuzama kodwa ke okay iyona into engiphatha kabi mina ngeke ngakuzama wabuya futhi emgaqweni ngicela umuntu professor cala siqede ngale yametadone lapha sesiyekhona ngekho metadone but nakwazi uku-escape i-phrase saba strong sakwazi ukuqeda the whole week without imetadone only allergics yokulala futhi nakhona ingalalisi kodwa umanani angithi ama-rehab asebenza ngey'ndlela ezahlukene nabo i-procedure yabo abasebenza ngayo ngicela ukubavikela mina Nombuso ngoba nakwazi ukuthi niphume niphile ningafile nayi escape i-arosta okuyinto enzima uyi-escape uma useyidakamizweni ngiqamba manga hayi awuqamba manga wena bathi uzobuyela ekhaya uma ncane bamlungisela indlu ngoba kanalo ekhaya labo bantu mfowethu mina ngesingami bayidlala indima yabo into mina engibona ukuthi yaba owaba working ngayo uphinde ubuyele endaweni yesigameko and futhi abakapheli imali lobantu uma ncane basafika bemfune yabo cause yena bayamazi ukuthi uyintandane wani yabo akanabani nje yabo mina nje ngabatshela ukuthi mina abangeke khona into ezami ngisezama ukuyilungisa noprofessor kanti angazi naye ukuthi uzongikhahlela ngesithende phela mina wangikhahlela ngesithende futhi wayesho lo bebenemphandlo lapha emthombo ukuthi njengoba ungafuni ukusitshela lento yakho ngathi ngangalunga kazi kodwa baba usungazusho kanje cha phela mina nabo ngithi siyaxhumana thina siyaxhumana inezimashi akaze beze besho bethe miyeke uNombuso akaze beze bekusho kwasuka kumina phakathi ukuthi okay uNombuso simzamile kodwa wakhombisa ukuhluleka njengamanje sengizama umnqobi but ngiyabona ukuthi umnqobi mangiphinde ngithi ngiyamkhipha la into oqala futhi lenezomenza abuye emgaqweni ngoba kwamanje kuyakutshela ukuthi kufika abazali bakhe la ngalelanga umlanda wena ngo12 ngithi umbekela ipresent la kwanaye ngamtshela ukuthi ifamily yakhe yes ngamtshela ngathi masifika la ngathi awungene la ungithathele lokho imetadone maye uyangena uyithela phe kwabuka mama wakhe so wena ufuna elinye ithuba mina professor njengoba ngangishilo ukuthi yabona indoda yami njengoba isithe ngoba zahlala phansi naye sowuthusa khuluma kuqala njengabantu abadala ukuthi mina professor ngiyakwazi mina ukuzenzela izinto zami solo ukuthi lo ngigcine ngibhema ekseni just ukuthiya nje ukuthi ngoba ekseni sivuke esigula ke yabo mangithiye leyo nto ngangebe ngisezwe inhlungu yabo ngiwenza manje ngami ngingashanela ipaki lonke okay njenga namhlanje ngiyahamba ngiyothenga amametadone okay ngizothenga amabhodlela awu2 elakho elikamnqobi yabona uNombuso moko wangenzela amasimbi emva kwale kuleli thuba engiyalo namanje wazi ukuthi there will be no special treatment lesi special treatment ekuhlale kuthiwa nginika sona wazi ukuthi sizophela ngiyayibophezela mina usanginikwa unginika hayi professor ngifuna ngikhuba futhi leyo into ngiphasa kabi yazi lento ibangwa yena Nombuso ibangwa ukuthi nganiniki ithuba yabo nje umancane adela ekseni kadela ekseni umancane into enza umancane ukuthi umancane ngibuye ngimfele ngoba umancane
akanabani and impilo yakhe yonke uyiphile emgaqweni. Ngiyayibona le nto leyo. Wena ungcono ekwaphile ekhaya uyakwazi ukuphila ekhaya ithi njalo. Umancane akasilutho. Uyiphilele nje njengenyamazana. So kumina lokho ngisho ngilele ebusuku kuvuka uthi ngeke kumancane akumele ngimgwebe ukuze kweqe. Uyabona le nto leyo. Wena ngikugweba ngoba unoyihlo wena uyihlo usebenza phesheya. Uyini ke ngoba phela nayo uyayifanele lo muntu owudla nephepha. Ayikho nayenzayo engabuzile emntwini. Ngingena nokusho amagama ngwaphela bangaze baphinde bangifonele bangisanduze benze. Wena umbuzo wona ukukholelwa into endaweni ethi umuntu udlisiwe nangi. Hayi ngiyakholelwa mina. Ngoba ngikuze kusho ngisho umamezala wakhe impela athi hayi akayazi into nje akaza ukubona. Nangi nje umnqobi mina ngikhuluma naye izinto ahamba ayotshela wena. Phela ngeke phela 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 mina ngiphethe enye omunye ke mina hayi lo mina ngiphethe original muthi futhi impatho ngawuphiwa uNkulunkulu. Impatho iwumuthi wayona iyo. Yes. Okay Nombuso ake sigxume esihlalo dabeni. Nombuso okay ngizokuthengela imetadona okay. Namhlanje ngiyithenga yabo yona into ebhodlela liphelele kaMnqobi. Ngizobamba imoto ngihambe ngiya khona ngiyoyithenga. Lalela. Ngijabula. Wema sisonye butch. Ngesikhathi usewumshadikazi. Awuqala ubingelela ababukele ekhaya nakho sesigila imkhulu. Sanibonani babukele ekhaya kusayi mina lo Nombuso Ntuli aka Mrs. Onyebuthi. Ekhona enye into eyabulala abantu ngehlaya Nombuso le yeNdiya owathi laveza yini iqhukuvana yena. Abantu bahlekiswa yazi i-reaction indlela oxoxa ngayo izinto uthi hayibo ngoba inabuke nje leliyana. Hayibo emntwini omdala ongamlindelo njengawe but professor uzimo zuzuzuzuzuzi ugijima ngesandla. Hayibo kwangathi kunobufohlonyana ngathi uyeka ngathi phampazana. Hayibo kwenzakalani? I said don't worry. Azehlise ngoba lawa baba ngathi ayagqoka ngathi ama-anda azehlise naye vele kuvela into engayazi nokuthi yini ke le ibizwa ngani igama layo. Mina ngathi iqhukuvana ngiuthi angilenze njani ngempela lele nje siyavuka angikhona nokuthi siyavuka leyana. Hayi bamshaya ngomunye ke mina ngeke lo umuthi ke. Nombuso amadoda iyawaphatha kabi lento esiqhukuvana ngoba manje amadoda ehlela ukuzethemba enkundleni zokuxhumana ukuthi awumadoda phela awuyidaleli wena ukuthi ube into yakhe ibengakanani unikwa uNkulunkulu. Inkinga fanele bagweme nokuba nemkhaba. Ngoba umkhaba hayi iyasithe thina ke siyesibelieve ukuthi hayi ngangani noma ibuyela ngaphakathi noma ungalani. Ivele ngabonakala ihlobo nje. Banozoyicingeke manje awungacingi. Hayi ngimhlola le. Ngona ngisho nalo wesifazane wayemkhulu yena yazi uphakamisa isisu ziyaya. Manje lona yena ke owesilisa fanele uphakamisa isisu uphinde ucinge ukuthi hayi bo madoda. Hayi phela lo ngisho noma umvela umshayise la emathangeni avela ngezwa lutho avela ahlanye kabi. Ha kumnandi kanje ishaya emathangeni butho. Hayi ngathi kubheme mina kwaqhunywa. Uyisa wena. Hayibo ma. Yewe uzongixolisa lapha ngapha akubumsile lapha. Hayi bro bangumzini mina ngithulele. Nombuso. So umem njengamanje unamantombazane oza. Yeah. Awusathi usixoxela ukuthi yayisebenza kanjani le business leni lalinenzela malini lalihamba kanjani. Hayi asike sithi point of correction professor. Ngangiwumem. Yeah.
nganginamantombazane engisebenzela osisi abahle nje abadala ngisho kunamabanye bavela labo sisi labo ngenza ukuthi ingane ifika izofunda labo sisi bathola kanjani mina ke ngafika ngoba vele phela mina afika isivele into ekuthiwa i-drug house ikhona yabo sekuvele ungayisho indawo ukuthi yayikeva hayi ngene ney'ndawo zakhona seyivele nje zinamantombazane kodwa amantombazane ke ayeyachuza ukuthi aphatheka kephi kahle yabo ayiyele lapho mawukuthi khona intombazane efikayo abayibonayo ukuthi yayikhanda imali oh my G bayibange bayicathamele bayibange njengeplayer njengethimu yebhola nje uthi awunande lo mdlali istriker lesi yebo so woza ngala wena thina la ekhaya sokunika i-wake up engaka sikunika imali engaka yokudla i-wake up mhlawumbe i-wake up iyona phela lo mphemo ukuthi uma uvuka ekuseni unikwa lo mphemo ukuthi usuyavuka uma wabhema lo mphemo awusanaso isikhathi sokuhlala phansi la kwami kufanele uphume eminyango uyosebenza ngoba usubhemile umphemo wamahhala ngithi yes manje-ke iqala lapho-ke indaba-ke ukuthi-ke bayafika ekuseni bakhishelwa lama-wake up bakhishelwa lama balalaphi banendlu yabo yokulala iqeshwa iwena ikhokhelayo kuba thina lapha siqashe 3 rooms yabo njengoba ungathi umqasho yabo sisebenzisa iroom eyodwa thina bese sishere ikhishi endlini enkulu nabanye futhi nabo abadayisayo bese lo 2 room lo owamabhizinisi yes okay usebenza la ekhaya uphumi nemali hey usho ukuthi umuntu ufike edayise nomzimba alale nomuntu but imali kumele izokhokhwa kufanele ize la imali mangabe ukuthi akafuna ukuthi akhiphe imali shuza akatshela umuntu wakhe ukuthi akakhiphe imali eroom 50 rand ngoba phela le mali le mawukuthi mhlambe lo muntu umnika 150 kufanele at least aspend 100 rand la kumina sengathenga ke inkosi yakhe phela naye ngoba umuntu nani enganokuthi ubaphakela bakho bengibaphela mina bami phela umuntu mase goduka naye eyakubo fanele efike eqicingile nayo lo plastikanyana she yabo leso sibindi leso sinkwa leyo nto hlohlozise nje kube mnandi ekhaya efikile ephuma emsebenzini mhlawumbe nje ukuba namantombazana mangaka amantombazana nje ongathi wena uma uwabala uthi mhlawumbe wawadayisisa umzimba nje ngaphansi kwesandla sakho bo hayi kodwa phela ukuthi professor ngawungadayisisa babezidayisela bona bebuye bone nje wobenefita hayi phela singasho kanjalo ngoba nami ngangidla ngiyintshontsha futhi leya mali ngoba phela ngangeke ngibe ngidayisile mina thola ukuthi yena ulele mina fanele ngalali mina uyasaba yena ukuziphatha lezi zinto fanele ziphathwe yimina ngoba uyazi amaphoyisa mengena aqala ngaye akufanele izihlezi zilodela imabeleni nami hayibo yabo ngangenza sure nami ukuthi manje sengizumbula ngiyazumbula ngikwazi ukufakela ugogo imali kwazi nami ukusala nemali yabo ngoba ugogo kuyena ke umuntu nje ngiphilela nayo because ungigadela ingane yami okay ubaba ke yena right ngoba unomfazi wakhe nengane yakhe ba right nombuso inkinga nje okubhekane nazo emgaqweni akaze kufike mhlambe kuwe ngelinye ilanga ukuthi mhlambe lezi ingane lezi wawuyiphethe zidayisa akaze kufike ukuthi uyisole ngalokho nje mhlambe nje ubuthi angikaze ngiyisole mina ngoba phela umuntu uyalapha yangoba kusuke kuthanda inhliziyo yakhe vele engizayibona leyo nto mina ngangize ngibathengele ngisho sheqe iketi sola ukuthi mesiye out mhlambe siye kowili kobani ko-Mr Price yabo sengikwazi nokubakala ukuthi hayi le izoba ngaka kuba le izoba ngaka kuba le kube khona lona oyi-favorite yami-ke yena ngimthengele enhle kakhulu ngabo bonke eyi bayokhala-ke laba abanye-ke ukuthi yabona-ke uyakhetha umama uthi uyakhetha bheka lo usemthengele enjani thina bheka usithengele iy'kete ey'fanayo ngathi i-uniform yabo phela ngeke phela khona lo i-favorite khona lo letha ngempela ama-custom okay othi noma efikile nama ngishayise
Yabo. Wena umbuzo awusichazela ngokugqoka kasheke ekudayiseni ngoba sibuka njengamanje izingane esizele sibuka njengamanje emphakathini ukugqoka kasheke sekuyinto ezistyle kanti phambilini besazi ukuthi abantu abadayisayo lento yokugqoka kasheke isho ukuthini ngesingawo waphatha abantu phela abadayisayo yabona nje lento yokugqoka kasheke kahle kahle especially nje uma uyigqokile nje sehwalele hayi wena uyaqhwayeza phela wena nje uyasiqhwayezela ngoba nje la einsukwini la emakethe kuyo kwaqhamuka omunye osisi obegqoke lento kuthiwa ibham shorts wonke amaqhezu engaphandle okangeke emakethe ilimene njalo kwamenyezwa imakethe yonke ngixakile ukumenyezwa nami sengifuna ukuyobuka ngaze ngayeka indlela yami sengiyagijima ngifuna ukuyobuka phela manje kwenzakalani bekithi ngiyafika hayibona amatabu itabunga ngala amnyama nalamatabunga hayi nokuthi ayakhalisa mhlambe so wena kungathini uphola kwakhe ebantwini abayenzayo leyo nto leyo is it a good thing or a bad thing ngoba phela abantu bathena hayibo umuntu uze uwenza umathanda ngomzimba wakhe bakukunalelo gama inkululeko hayibo phela nkosami umuntu akawuhloniphi umzimba wakhe ithempele laNkulunkulu phela hayibo nathi nje siyaphanda impela kodwa mina angisaphanda bengiphanda impela kodwa manje usungathi mohlangana nami endleleni baningi futhi engihlangane nabo ngizigqokela umjiva wami uSulumane ngizibophela isikhafu sami sasemaSulumaneni ngihambe ngizicelela ubhayi imali wena umbuzo wena ufike waba yimem waphatha abantu abadayisayo ekugcineni wagcina nawe uwele ekutheneni udayisa i-transition awusitshele ngokushintsha kwezinto ukuthi kwakunjani empilweni yakho le kwenza frustration and everything from now ngisafika phela emedenini phela nami benguhlwebi unganalutho phela nami noma bengisebenza le nto yami encikizelayo ngigqoka nje isicathulo ngaqala ngadayisa hayi phela modayisa hayibo phela izinto zayizela umudayisa umzimba noma udayisa no umudayisa ama drugs yabo since benginezingane zami hayibo mina bengine wardrobe nje wamateku ngino wardrobe nje weyikipa islay queen ngino wardrobe ayibona even inwele ilapho khona ingase ngiqala phela sengiqala umuntu nje ungaqala donse inweleni dayisa donse ematekwini ka2 nga3 ngiyadayisa ngaqala manje ngikhipha la endlini ke manje izo lonto kuyiyona lento ke yenza ukuthi iNigeria lingayithandi wonke hayi plus abayifuni hayi abayifuni ke bona kodwa manje ngiyibona uyitholaphi ngoba vele uyayiphatha la ngiyayiphatha phela mina iphathwe yimina isipophoni isihlala la amamuni ahlala la uyawapheka ngiziyena uyena uyayipheka yena kanti vele lapho lento ukuthi kuthi uyifika ngemkhumbi vela ngaphandle ayikho le nto uyipheka nge-microwave hayibo ungithelekile futhi manje hayi ukuza ngathi noma kuyavumeleka yini ukuthi mhlambe ngiyiphathe siveze ngomvakashela ngiphathe buka bengizokuvakashela ngiphathe like uyiphathe ingakaphekwa no isiphekiwe yayilo leyo because mengakaphekwa phela isukisa upowder okungenzeka ukuthi mhlawumbe upowder lona ongena ngemkhumbi nangamabhanoyi mhlamba ama-cocaine ke lawo kangena ngemkhumbi nalezi zinto zokumix kodwa kufakwa ne-bickup wena uyakwazi ukuyipheka hayibo leyo nto mina bese ngiyiphekela mina mengiyiphekile yami-ke ibiba strong ifakwe i-bickup kwabe mawufaka i-bickup uyenzani uyenza ukuthi ikhukhumale ngalesi sikhathi ikhukhumala ngalesi sikhathi eba yimbiki fanele shaye pure cocaine nabevele ngiyipheke ngiyimixe nale mixture yakho uyawazi ama-ingredients wakhona angiwazi kahle njengoba ngizazi ngiyawazi nothi uyawalandaba ayibo manje ugcina usasixoxela manje usuyaqala manje udayisa izinto zakho ngoba manje usugaxele nawe sengigaxele phela kule down andini yayibizwa nge-down phela manje umuntu wakhona naye useyabona ukuthi lowa every day bese vuka ekuseni
usesick nje usene chicken skin you are you smoking I'm telling you let me bakubona ngisho ama lokho yeah ama effects akhona because uma uvuka ekseni uba ne chicken skin mase suno roast uzamula njalo uzamula uvela ukhale nje inyembezi zizehlela I would like so ukhala like serious zizehlela inyembezi yabona nje wenza izinto engaqondakala kodwa waqala washaya 1 2 3 hits awuzongiqimana awusongiqabanga bu professor into encane kanjani le ebulala impilo yethu hayibo into encane hayibo into engaga isiqhumfuzana just a small capsule like small thing iphilisi wagaxela manje wafonela udokotela ke manje hayi wavele wathi nje mina ke angihambe nje wafonela iUber wathi ngithatha ingise eKing Edward lapho ngiyanjiswa angiphethe imali ngiphethe amafoni kuphela ngigqoke igown esekuseni choosing njalo roast esekuseni wathi tell them to keep you there for the whole week ungavela utshela dokotela kanjalo lapha dokotela ngiyafika kubona nginukela ugwayi bangibuza what is wrong ngithi mina I don't know my chest wathi but you smelling cigarettes but your chest got a problem what are you thinking for yourself bangibuza nje dokotela King Edward athi into yalo bangibhala uthi ngilanda umuthi ngigoduke ngathi ngifona sengifonele uphizo ngilanda phela wathi no stay there ngizo stay there kanjani inganikwa umbhede kuba ngizo stay there manje ngizo stay there kanjani ngavele ngabuya ke sengibuyile sengidla ithera ngempela ngavele ngayodayisa kwaringi yomshado la eMaskandi ke yona ke ngavele ngayidayisa komzungu nje lapho yedwa ngathi akanginikeza ukuthi nokuthi ngale ringi ngizenge ngemali engaka phese nebhokisi lakhona futhi vele kwasokuqala kokubheda kwezinto kwasokuqala kokubheda kwazi izinto vele ngoba phela ngase ngiqalile sengingelele entweni ebhedayo lapho ngifakwa abangani babhuti wami abanga nje so njengamanje ugaxele kufika nini lapho ukuthi khona uzugcina manje uphuma ke ngisho egcekeni ke manje hayi phela ngagcina sengiphuma egcekeni ngoba naku wayeseboshiwe yena bavele bahamba baya besilala khona still it's like windows sibiyele ngama bed like god like sifake nje olayini kanje angazi bakwazi kanjani ukugqekeza labo layini bakhipha abawu2 engisatshe ukuthi umuntu uzokwazi ukungena ebese yovula esengaphakathi mongaphakathi kuyavuleka inkinga mongaphandle fanele uvule ngokhiye kwaphuma yonke into angikho mina lapho ngimuzi besihlala kona kudala yabo like sise 22 khona bona bala bese sihlala khona eflatini TV plus me ingaka ngazethi ubani 74 bani yabona nje uthi bengathenga izinto ezincane isweg yakhe nje yonke abaze bayaqoka ke laba abantu bayi bephuma begqoka inga3 nga4 yamabhlue ama-jacket ngasizwa nje ukuthi nami i-jacket yakhe ngazi ngiyayithatha kanti inemali phakathi iphinde izoba nestaff kwayisona staff engikwazi ukuthi ngiqhubeke ngimdayisele sona nale mali mhlawumbe like ngosuku benenza malini amantombazane adayisayo plus ama-customer Ezidakamizweni besuwenza like 3,000 rand a day yabo and bepheka mhlambe okay nanabantu abazo-order in bulk abazo-order into ey'nkulu bebe-order kuye bebe-order kuyena because bukwazi uku-order half order quarter u-order imuni like indongo beyidayisa naney'ndongo ayona indongo
Ayibizwa ngendonga khona lokho iroki yona ibizwa ngemoon. Oh. Yes. Iwunga indonga iwunga. Waboshwa manje waqala umdayisela lezi zinto. Ngifuna ukukubona mina ngamehlo engqondo uphuma manje kucacela manje uthi hayi yabona manje cha phela ngabona ukuthi mina kulento kanjena manje la nje bezobuya lo bhuti bakhe bayomlanda obhubhu nobani bani. Yeah. Ngathi yazini mina la ngoba ngiyazi vele ngeke ngize ngizwakale kuzothiwa it's your brother. Oh, I always tell you about this brother of yours. Tell him to leave us alone, no, but he doesn't want to leave us. But it's very hard to tell my brother that ukuthi akahambe yabo because sayisamtshela before wahamba bese kudabukisa mse selambile bese nginyokhela egate nombuzo ungenzele mama Kellogg's. Ubhuti wakho ngqo. Ubhuti wami ngqo. Ubhuti wakho ngqo nayo Ezidakamizweni. Uzewashone. Isono lesensenzela ubaba wenu. Manje wayibabe emxoshana. Ingakho ngithi mina bonje mangicabanga ngayo yonke lento le bengifele inyembezi ayibaba ayikho into angayizamanga yena shem. Manje ubona ngathi lokho mina ngizama manje kuzosebenza. Manje inkinga manje yena inkinga usebuye kube khona nempukane limbangela umsindo. Kuze ngisafuna ukusho amagama abantu kwamanye mengisho amagama abantu ngivele ngifonele sengithami ngibe ngithethizwe yabo ngcono ngibabize ngempukane bazozazi bona uzoncinzeka mina ngendawo ukuthi uyena impukane ithambo lenyoka ehlabela imzondane. Hayibo iyohlabeka nenxa uthola ukuthi uyafisa Nkosi yami uNtulu kuyenza something yezwa plus mase ngimbiza ngomphemba ngimthakazela usuke bona ukuthi ngidinga ngempela leyo nto yabo uyaza ngivele ngisuke ngimbize kanjalo abese sethi hamba ukhuluma nempukane. Hayi vele ayilahleke lapho ichannel vele ngithi hayi ke awuyiyele nempukane yakho wama uyazi vele nje uyazi yena mhlawumbe shamusuke ethi uzama ukwakha ubudlelwane uzama ukuthi sizwane uzama ukuthi kodwa uyayibona leli gorile lobuso leli ukuthi hayi cha uyibhekile nje lento lena uyisearch lapho uyibheke uzoyibona ngithakathi uyibuka. Nandaba mina mangizonda vele kanti wangizonda nje kade ngiphilisa abhlungu kade. So manje thina ingane zethu thina sinobhuti wami ubaba bengincamela ukuthi thina mewuChristmas angathengeli thina athi ngoba sesidala athi mina ngizothengela izingane zenu engijabulele kona lokho mina ukuthi awu wangirelieve ngoba phela bengizoba yini njengoba nginje yabo mase uzothengela izingane zethu obvious ngeke amthengele ingubo la ngoChristmas kuphela ubaba methe ngithenge ingubo Christmas New Year nje bese kuba nje nama yabo lezi zinto ezincane kodwa kube khona lezi ezitop yabo azoyiqonga Christmas nango New Year fana choose nabona uyanjabula ubhuti wami naye waphiwe indala kancane kweyami nayo futhi yabo manje nje bese kukhona iqhikize elikhulu kubanzima kwayibona lokho vele qhama seyiphethe impahla seyifu nazi sayikhethwe nini ngathi ngifika lapha kwabo ngayifica zigcwele isikhwama eyisuka phesheya ubaba athi mebuya nazo phesheya afika athi nasi isikhwama abani umuntu abona ukuthi kuyamlingana hayi ukuthi nithathele ukuhamba in peace mfuna umuntu asesinto azoyiqoqa. Manje yazi nathi mina ngiliphawula emadodeni yazi uma unezingane zangaphandle mina ngicela umuntu engithandana naye ukuthengela izingane zami zangaphandle sometimes ugcine engazange ngisho ukwazi ukuthi kunezinto engiyithengile
why ngizoze ngibe angisho ukuthi mina ngithanda nomuntu wrong mina ngithanda nomuntu ongenankinga ongenankinga nezingane zami yebo lo nto leyo kodwa angimtsheli nje mina ngiphuma nje ngithenga ingane yami engifuna ukuyithenga yini uthi yena akazi kwanaye ngoba lezi indaba zokucela isigxivizo hey police station tozocela isigxivizo besijike la i-affidavit i-affidavit baba ngitshela ukuthi userious lapho njengoba ngingangisho ngithi mina professor ngenza i-caregiver ngayenza kanzima i-caregiver yami yazo lapho ngisayimisela ngempela ngokufunda yabo ngiye ngisho ukuthi kukhona nomthelela nawo mina-ke kubona labantu laba ukuthi ngigcine sengenza ezinye izinto nje kwamanje libe bengikheqiza into engifuna ukuzenza belibe bengikheqiza njalo mengithi ngifuna ukwenza into kodwa into base ngiyenzile ngiphumelela sengibonakala ukuthi nakho hayibo wasebenza ngempela hayibo na wahola ngempela umholo wami oqala mina ngazi ukuthi udliwe ekhaya yabo ngifike ekhaya nje ngiyiphethe imali ngibuza ukuthi senze njani ngiyizwa leyo nto kwa mina nje ukuyami fortnight bebe ngishaya ngo 5.1 yabo so kule mali le nami ngidida umqondo phela ngijwayele ukuhola imali engaka ngisabambe lo 5.1 ngivele ngiveze u5000 yabo ngisinayo le mali ke ngiholile ubaba engekho phesheya ugogo kumaka baba amfonele uthi hayi phela unomngqovu igama ngibiza ngalo wena unomngqovu nangoke usephinde wakwenza lokho hayi seyishayile intombi zaka-G hawu ke uphethe 5000 la uholile manje-ke senze njani athi baba hayi bonani lapho vele nami ngisazonithumelela imali ningamsebenziseli imali yakhe phela kakhulu naye fanele azithengele yes because ngangakabi nazo nento ezokugqoka nje kahle ngibe smart yabo ngahamba ngolanda uniform yokushintsha because besigqoka ama-uniform onesi ngalanda uniform ngalanda iteku lami le-MX kusabiza ama-MX udibana ninathi nale onyebhuji phela onyebhuji ngihlangane naye emva wazo zonke lezi igameko hlangana naye lo phela ngo-2018 sithi sophuza la ngaba nabangani bami naba bengifunqela into engingayazi bebe sebephareka sebebheka phansi engayiboni sebeyicofa into ephansi engayiboni hayibo isakwenze njani sini athi ngibone ngathi khona into engiyiwisile akawisanga lutho lo muntu yile nto ungayibhema kanjani uda ngempela mbezinto ezokwenza ube nje kodwa siyayibhema omunye umama esihlala naye lapho loya mama lo wamfica lapho ngibufuna noma umdaka nje la yena uvela ayichuthe yabona ukotini laba basengubeni awuchuthe ukotini awuchutha athi uyamncinza yabona nje ilebuli leli mekhona ilebuli la alifuna ukulifika ngesikere mekwabona nje umata phansi uyoklama ngekama awuklama udonse awusika ushi hayibo wenza nje izinto eziphambene nje eziphambene ngeke nokuthi umuntu omdala hayibo waze ngasho ngathi ngeke mamthululu ngeke ngathi usubuyele emnganeni wena hayi kusayithiki le ngoba yena udla i-crystal med yabo hayi ngiyamfuna la waze wathi hayi ngifuna ukuyobona lo meshento ongithengele kuyena nombuso ngifuna ukuyomkhawula hayi yabonakele uqondile ungene nini abonake kunamhlanje walala Thangi izolo akavukanga namhlanje uzowavuka manje sekulezi hey idubulo zongalala usanda ngene ushithi uma neba khona abuya zilendelana shithi suke safuna ukuyopick up kancane phela basile labantu bethiki because vele abanawo roster ngithi
hayi phemela insangu le emakhaya idlele urichi yabo nje athi mebuya buye isibuto bonke nosqueeze bona bayamfuna bonke uphi lo gogo lo uphi lo gogo eslender izukhokho manje ugogo wakho lo hlala naye lapho ngizona ulele wathi umntwana ngizomlinda azavuke ngihleli lapha hayibo ulishala khali hayi lazi-ke banawo ukubanjwa-ke beke bedumi awu Jesu awu ma hayi kodwa yazazi nomasho babuye babe namanga kakhulu kodwa hayi indlela wayithuke ngayo ngathiwa embone ngempela uthi hey wena umbuso hayi bo ngambona uthululu eshaya i-touchdown uthi hayi bariyali ngasebhize eyinqayeni ma awu Jesu hayi ngihlola le hayi mina professor mase ngixoxa nje nawe la mina ngaxoxa nawe kusekuseni yezwa kungasekuseni indaba zalapha yezwa abafundi nje nazo baxabana nawo umuntu oyixoxayo hayi mina nginandaba nabo mina bengisekutshela ngale ngane le besingekho kodwa la emshinini kodwa ngokwasisa noma ungangawucisha ulungile hayi manje umshini uyapho sekuphelile nje ngapha usicishile emshinini angacishi sekuyaphela kusele mhlawumbe 5 minutes ngithi mina inyongo enkulu ayunga okay so ixoxa off camera le nangu umnqobo yazi umnqobo yambona umnqobo lokho ade ngimbonile kahle kube kusene isikhathi bengizomfaka la ngizomshushisa phambi kwabalaleli ukuthi yini lento ukuthi ngixoxe naye izinto yena hambe oyibikela umfazi hayi phela ulala la hayi bo mase ngimfakela ha hayi ngithanda phuma zonke ziphuma zonke yazi nina bendledle nophapha ekhanda ayisesincenga njengamanje awu siphelile isikhathi siyabonga abafuthi masubuke wazokwazi ukuthi uzofike la siyacela ucindezele usubscribe button ucindezele nebell lokho kuyokubeka emathubeni mathi manginesinye isiqephu esisiposa lokho kuyokubeka emathubeni ukuthi ukwazi ukuthi iqanqeze insimbi uyothi mawungena ngaphakathi uyitholele isiqephu sosuku lwangalelo langa khona umuntu ongijwayele kabi lapho othe indaba yebongo uyayinyanya akunabantu abacabanga ukuthi umuntu ayedwa i-channel izowa ngaye mina ngivele ngikublock sometime ngoba la it is not about ukuthi akekho umuntu ozoncenga la sizokwenza into eyaphambili sifuna ukusiza intsha ngendaba ezidakamizwa la sifuna ukusiza abantu ukuthi babe aware ngezinto ezenzakala emgaqweni ukuze mawungena ezidakamizweni wazi ukuthi yini lento ongena kuyona so kunabantu abaye becabanga ukuthi yena yedwa angazi nojwala ukuthi uyibreadwinner ekhaya kubo akudliwa yena mayengayifakile imali bese ecabanga ukuthi yonke indawo le kuzomela kulindwe yena uze kwenzeka izinto mina ngisisebenza indaba lo muntu lo vele ngimblock sometime amanyala nje angihlangani nawo so mina igama lami ngoprofessor Mamkhize ngidaba phansi kwanongoma esigodini sapho umthetho ngasohlangothini la kaMandlakazi sengincenga